Ima. Baba. Ayikho nje ayikho indaba lesisaba. Ayikho indaba lesisaba. Ayikho. Ima Wazi ngani ukuthi size ngani? Ima bafo. Ima. Bafo. Bafo ima bafo. Bafo. Bafo umancane. Sicela ukukhuluma nawe. Uyazi ukuthi ngiziwe ngani la akasafuni manje ukuphuma. Uyazi ukuthi ngiziwe ngani awufuni manje ukuvula la. Awufuni ukuvula la. Ngento ufuna siyikhuluma nje sengicishile amakhamera sesihleli singabukwa yini. Wenzeni wrong ukuthi ufune ukucisha ikhamera? Uyizwe wenzeni? Lalela mfethu. Yebo. Sicela ukuthi singaze singenele la. Yabo? Mana futhi le cisha ikhamera. Cha ngiyakutshela ukuthi asifuni yini le rongo yenzile uzufuna ukucisha ikhamera? Yini le rongo yenzile? Kanjani? Thina mfethu singangena ngaphezulu. Singangena nala. Sengamfica nje lempedeni manje bese nifenifeni namakhamera madoda angeke madoda. Phuma phela. Phuma. Okay, so kulinda la ekitchen asihletha sasibuyele. Uyazi usikhose nje lo. Uyazi. Ushaya umnyango singena. Uyazi ukuthi kuziwe ngani? Ngingakwenza nje. Sikhoze idrama la endlini yakho. Phuma. Asangazi kwagama sengikusisi manje. Awumazi lo sisi. Ungazi kahle uvalela nami vele ngiyazama ufesa la ecela ngiyasho ukuthi akulungi ngoba ifocus yami ayila ingangithenjiswe khona ukuthi vele usuvela usukhokhe khona izoshesha. Hayi nakho ke hayibo sekudlula inyanga ngiyambuza kubhuti lo ukuthi hayibo inyanga zalokho ezihamba ulokho edebesele indaba yami abuza ufree nini for ukuthi siphume eshawe umoya into ezinjalo even namanje nje qeda dlula iValentines ube ngithumelela izinto yena lo kodwa mengikhuluma ngezomsebenzi hayi ukuthi abantu bengifuna nje ningisiza ukuthi nje akwazi ukuthi akhokhe imali yami ongcono ngoba ngiyabona ukuthi akho umsebenzi la bese seqala nanokungishela ke manje ngaqamba manga ngaqamba manga Is South Africa yabona nje imisebenzi ayiswelakala yakwazi futhi emisebenzini kodwa uyayazi ayikho into definite yokwazi wena mfethu ukuthi ke manje mawuzokwazi njena for example kanti wawuthini kimi kanti wawuthini kimi ongayazi lento ekhuluma wengayazi lento ekhulunywayo la uzoyikhuluma manje ongasho ngani kimi ukuthi South Africa usisi kahle kumele agwaze ngokuthi akunike imali aphinde akuvulele imlenze mana ukuphi kahle usisi kumele akwenze ngoba kushuthi wena njengoba usumshela manje sengimnikile imali usefunani ungaphezulu manje sofuna inyawo yomlenze manje ngithethe nami mtholithi ukuthi ngeke ukunaba ngoba angilona ibhakede akwazi ukuthi ngande kakhulu okay ngifuna imali yami mina nje into ozochaza ayikho la ngifuna imali yami awuchaze mfethu yabona udadewethu amtshela ngathi uzongena emsebenzini kodwa njengoba kunama shortlist nje nezinto enye into angakazi ayisho kumina ngimnika imali yami akazi ayisho lento ayishoyo manje ufuna umuntu othi umuntu ongazi manje awukazi ngicha wena wathi nje wathini wena kumina 7 months hayi sike simuze ukuthi umphetho njengamanje ngesikhathi samanje ngoba kunzima even usukwazile bese kuyenze ugcina ungangena ngalesikhathi wena uthi uzongena ngaso 7 months pho kuphela unyaka phela lapho kuphela unyaka lapho ngihlanganisa noconnection ongena emsebenzini ngesinto zakhe ngiyayifaka ngapha imali yona iphi yabo leyo mali okhuluma ngamntama mhlawumbe mina ngathola 700 awungitshelanga ndaba ze wathi mina ngikuneze mali ongangitshela ukuthi uzoyishela nabantu utshele bani awungitshelanga connection mina wesisi kuhle ngoba uyavuma umphethu ukuthi imali wayithatha wathola yena uyasho ukuthi yena wathola so isidingo sokuthi simbuze ukuthi imali uyayazi noma akayazi asekho kusho khona ukuthi imali uyayazi mama esengi-DVD la ngizovela la kuma TV yabona ngathi manje umuntu osebenza abantu izikems emsebenzi yabona lento engayifuni uyisona u7 months lento engayifuni oma sengathi mina manje umqhumisi wezikem manje zemisebenzi lo sesihlala ngamungizela namadini yabona nje lento enenza abafethu lapha yabona nje mfethu ayibhethi kanti uzobuka nemali yami kunini ngicela ungitshele ngoya out una imali ongiyisindisa amabhethi sizolungisa isimo inkinga ukuthi manje lesimo sesilungisa nang DVD ngala usisi kunini
ngikhuluma nawe kunini ngikhuluma nawe kunini wena ungitshela ngendaba zokuthi siphuma nini kanjani funa ngenzeni ngoba mina ngihamba yabo nje namhlanje ugqoke kahle kabi la ngimbone lapha wayebona kathi la ngiyaza kwazi ukungena emsebenzini lo muntu ngase ngimzwela ngoba ngibuka usizo ungijwayela kabi kusho ukuthini ukuthi ngangigqoke kanjani asike siphume ke manje kusho ukuthini wabona uhluphe kodwa wayidla imali yami kodwa Make mfethu sisi. Shuthi nganginjani mina Ima mfethu umuntu usisi Hayi into uyajwayeleka la wabona indlela ayigqoke ngayo wayethi ngizoyithatha apha imali kulo line walabantu abasebemile la bezofa amasivina la sebengaphakathi behlele ihlaleni lapha bese ngibuka usisi ngangibuka ukuthi umntama nkosi yami uyadinga ukuthi awuthole umsebenzi yena wabona ukuthi awuhlale ngami ngoba ngihluphekile kushuthi wena umbuka ngaliphi iso mhlambe ngeso Maningi amaso. Ngibona intokazi. Ushuthi ubone ehlupheke ngale ndlela ukuthi ungathi scam iyona ongayiscam. Uyahlanganisa lesi sakuhlangayo. Uyakhona kudinga. Kodwa still usafuna imali mase ungangifaka emsebenzini ungibona ukuthi ngihlupheke nginje. Le mali engangifuna kuyena imali vele efunakala masofaka abantu ngalendlela. Labona manje ngizovela kuTV labantu engifaka bana ngathi indlela enkini. Futhi mina ngisakwazi mina uhlungene enkingeni ngoba hayi kuleka mfethu makuthi kanjani yabo lo ngangimkhulumelile kwathini ukuthi umbusele umfake emsebenzini inkinga ke phela ngoba le mali le wena mfethu le wena ebe usisi ebekunike yona ukube uyithathile mhlambe wathenga something kayiboleka futhi amsho umashonisa le mali ngasebenzi ukube wathatha leyo mali odayisa mhlambe noma isemgaqweni noma ikuphi 7 months ngabe le mali ngabe iningi imali eseyenzile usisi ngale mali ehleli la kuwe koyikhindi yena upholile la endlini yakhe sina sahlupheka ngala uyezwa and usisi uyamuza ukuthi akakalwi usecela irefund back ukushuthi fana nokuthi ucela imali yakhe makuukuthi kanjani asinankinga wena usho manje mina afuna ngixhumane neoffice ke ngibatshela ukuthi usisi akasayifuna usefuna umgwazo wakhe back into yani leyo uyabona uyadelela uyabonakala ukuthi unako ukuyisanya uyadelela abana mina mfowethu akazi umuntu zazi yena iqiniso elaziwa uJesu ezulwini yabona elaziwa uJesu ezulwini lokho ngithi ayitsobabili siyazi ukuthi uJesu uyilo kunjani ukhokhomelwa kulungile yabo kodwa ngizama ukukusho la ukuthi lento engisho mfowethu iyiqiniso elimsulwa mina angikwazi ukuthi futhi manje mina wena uyakhola mephela inyanga unikeza emfulweni wakho imali yami mina ngiqale phansi manje mina ngiye laphana ngiyothi uyakhola wena ngiqaphela inyanga uzongibhadala kweyakho imali mina nosisi siphelezela siye office yabona nje yebo asike sithi ngoba manje ku February njanje ngiphumule mina emsebenzini ngiselivini asike sithi lento siyinika isikhathi kunjani siyinika isikhathi le mhlawumbe singango wavele sekuseliswa ungcono ngoba wena nayo imqasho la abantu beberent unikeza imali yami unikeza imali yami ufonele mina njani le uzana emsebenzini indaba kasi njani umhla 28 umhla 28 awuthi ungumsombuluko loya angithi yazi ngeke ukwazi ukushaya mina ngepopo kunjani uthi Iscam naso lo muntu unemqasho la mnyango lo muntu unemqasho la mnyango uyilezi ezinhle la manje ngeke ukwazi ukushaya mina ngepopo akukho ke akamazi omunye umuntu awukho ngokuzama ngiyazama ukuthi ngithole solution manje ukuthi mina ngiyakutshela angazi mfuthu zikenza kanjani kodwa mina isolution udlala ngami ngoba ngumfazana udla imali yami ngoba ngiyenza yini uyalwa yini angeli madoda kodwa iPhone madoda ngeke skipele iphone hayi keep iphone hayi baba sile nawo iphi iphone nayi alright awufethu angikahle bese siphi password le phone ayifiki nje nangemali yami kodwa ngizoyibamba kanjani iphone yami mfethu ngeke bese siphi password password
Okay. Ithi? It's a 19. Yithini? It's a 19. It's a 19.